Anginibingelele sanibonani ubedlindaba uVictor abelaphi othi Mkhize othi kunina nonke ezweni lapho ukhona phesha kuyilwandle sawubona. Uyazi khona into emnandi kabi ukuthi each and every person, even nongakazali, has got that mystery of a spiritual greatness kuye. Mangithi mystery, you have to understand ukuthi Emandulo, during the Egyptian times, there were secret societies because there were secrets that were kept, which were only and only understood by certain people or societies. You had to graduate to get into that. It was not about knowledge, it was about wisdom. Now, it is this wisdom that we have lost today. Hence we do things anyhow. Namhlanje kunabantu ukuthwasa. I've spoken a lot about this topic, ukuthwasa. I've even published a book eyaqala ngokuthi umsamo nomhlahlo wezangoma, and it came to umsamo ubizwa ngokwelapha kwendabuko. I was thinking of writing a book, umsamo nomelaphi wendabuko. How should umelaphi wendabuko be? But I discovered, no, somehow it's contained in this book. Why ngibhekisa kubelaphi bendabuko? It's because people have put trust on us. People have put trust emabandleni. People have put trust kubefundisi. But the question is, how honest are we? How genuine are we? How human are we? Jean Paul Sartre, uma ekhuluma nge-human being, you can go and read in his book called Being and Nothingness. Jean Paul Sartre, there's a being in itself, which is you. There's a being for itself, which is me. Remember, there's I and me. Actually, there's a being for others. Myself as it relates to you. Now, sinenkinga yokuthi abantu mabeshawa zinkinga bathwasa. Sibathwasisa. Uyazi kunehlaya elikhona elihlekisayo. Like thwaseni. Ngiyakubona konke. We don't understand ukuthi mawuyothwasa uyaphi. Mawuyothwasa uyolanda impande. Ukhonjwe abangeni kuleso sigodlo, not kugobela esigodlweni esenganyelo ugobela. Ugobela is an agent yethongo. Amathongo asexhumene phakathi kwenobabili, ithongo lakini nethongo lakwagobela ukuze unikwe impande. Le mpande onikwa yona kufanele uyihloniphe. Uma ngabe kuukuthi bayathola abadala akekho ugobelo naleyo mpande bafake isizibeni, either ngamaphupho or bakwenza physically bakufake isizibeni. Right? Lokho sikuphikayo sabelaphi, sikuphika ngoba sifuna imali. Come to me. The secret here is that ubani lo okuyena othwasayo, mpandeni lo ufuna unikwe kuyona. Asithi ke umnikeze umuntu impande. It means mina mangisebenza esigodlweni sasemlambo omunye ngisebenza ngempande yala ngathwasa khona. Ngathwasa kaMkoka, kaMahlohlomela, kaNgoka kaYitha. Ngisebenza ngempande yabo. Kwase kuzodonseka eyasemlambo omunye yomubi longa. Uma wena usufika usuzothwasa emlambo omunye, uzothatha impande manje yani
yomubi lonke yasemlambungweni. Kusho ukuthi ngamanye amazwi mawususebenza wena usebenza ngempande yasemlambungweni. Mawuphatha esigodlweni sakho ubiza basemlambungweni bese ubiza abakini. Alright? Manje into ehlekisayo ukubona lento ngithi ake ngikhulume ngayo namhlanje ngithola ukuthi uGobela umthola esenza izinto eziphambene egcineni uzibuza ukuthi usebenza ngempande yasiphi isigodlo. Uyazi lento ihlekisa kuphi? Kunehlaya elike lavela. Uthola ukuthi mina ake ngicreate igama nosazi. So babili sinosazi sithwase esigodlweni sakadlamini. Angiphinde. Mina nosazi sithwase esigodlweni sakwadlamini. Bese siphuma ke sithwase ekhathi ezingafani mhlawumbe. Mase siphumile. Mina sengibone ngathi into zama zishesha zihambe kahle. Okay? Ngoba ngijahile. Sengiyahamba sengiya kusazi. Usazi othwasela ngithwase khona. It might be different times. So, ngithwase nayo usazi. Right? Kodwa sithwasa kadlamini. Ngoba into zama azihambi ngendlela efunwa yimina. Sengiya kusazi, usazi othwasela ngithwase khona. Different times. Kunokuthi usazi abe neqiniso lokuthi cha lempande othi ayisebenzeli nami ngidle yona. Kodwa kuyidleni kwami lempande mina ngiphumelelisi. Yini wena enze ungaphumelelisi? Ngeke kusho usazi lo. Usazi uzothi hayi. Woza kumina ngikuthwasisi. What a joke. Uphuphuka umnganani lo? Woza kumina na umusazi esekuthwasa uthwasa ngayiphi impande yena. Ngoba phela naye uphethe impande yakwadlamini. Nami ngiphethe kadlamini. Usekuthwasa ngayiphi? Na uzokuthwasisa. Ngoba vele ufuna imali. Akanaqiniso. So usiyabona ukuthi ke lento yokuthwasa iumdlalo kangakanani. Now nakhona masithwasa. Uthwasa inkinga enkulu uGobela noGobela mawungena kuyena. Thwasa uyisangoma. People, hlele ngisho zonke izinsuku lento. Uyabona ngizokutshela iqiniso. Hayi ngoba ngiqhakambisa umlambo omunye. But fanele ngiqhakambise imisebenzi yasemlambo omunye. Emlambo omunye kunabantu abafika bathwasa. Bethunywa amathongo abo. Omunye uthola ugqigqe for 3 years, 4 years engathwasa, egcineni athwasa. Apho kuba uyena osho ukuthi akanikwe ini. Kube uyena osho ukuthi uphothula nini ngane etshelwa ithongo lakhe. Aphume simphothula ahambe. Uthi uzothwasa kwendawo. Now who's fooling who here? Is it you fooling idlozi or idlozi fooling you or umlambo omunye fooling you? Uyayizwa into engichaza. Now uthola ukuthi omunye ujahe ukuthi kuvuleke izinto zakhe. But amaphupha ayafika. But he doesn't understand or she doesn't understand ukuthi akatreat lamaphupha bese qala ethi hayi kudlalwe ngami. Now uthola people are going nowhere. Njengoba ngila I suffered. Ngathwasa 2005 from 2006 to 2008 things were worse. I went over ababili ngicela namhlanje ukuthi ngibaqhakambise. I went to Maseko eSwazini the late. Ngathi umphefumulo wakho ngokuphumula kahle. Owafika ngixoxa umfana wami uyatatazela hamba. I left. Bathamba olindi idlozi. Ngathi ngisahle ngezwe kuthuba uCredo ngothula eSprings. I went there. Kunalokhu akangixoshanga babuCredo. He gave me lectures about myself, about ubunyanga. Meaning ukuthi these two people, they were very honest and sincere to me. That's where I am today. Now, all what I'm trying to say is, I guess it's a many bantu benkosi ukuba honest. Look, there's one thing I love about money. If you can go and Google Steve Jobs,
umlaleli ukuthi uthini ngemali, a billionaire owaqamba April, you will respect money. Ngesikhathi usugula ayisekho eduze kwakho, and ngesikhathi usenhlungwini ayikho eduze kwakho, it will never help you. Ngesikhathi usulonely, it will never help you. Uhambe emhlabeni, it will never follow. Asingayisukeli, ayize ngendlela leqiniso. Musa uthi ngoba ufuna imali bese uthwasisa abantu wrong, bese ugxeka, bese upinpoint abantu ukuthi hayi woza kumina ngizokuthwasisa better than usibani bani. Ngoba lo muntu desperate naye nengqondo imfushane uzovuma. Enye into engicela ukuyisho ayikabi bakwethu, ningizwe kahle, with due respect. Into esishayayo la ekuthwaseni is the level of education. That's a fact. Ijulile lento, it needs education in nowadays. Uzombuza pho in the olden days yengadingi in the olden days, because people babe nobuntu, people were people. People were not gunning at being rich, but people were gunning eqinisweni. Kunohlobo lomnyango lihlula abantu. Uzumuntu ethi hayi mina ngithwasisa isindawo. Yini isindawo? Akazi. Yini impande esindawo? Akazi. Uyafiklisha. You find that in this book. Uthola yonke into encwadi. Hayi ngokuthi ngihlakaniphile, but I've researched it. I communicated nabantu abadala eminyangeni. Uyabona uma kukhona umelaphi wendabuko oqhamuka nento ethile, mina ngiyamfonela. Uma kukhona umelaphi wendabuko oshaya ucingo, ami njalo okhuluma emsakazweni, ngiyifuna number yamfonela. Congratulations, that is good. That is nice. Ngiyabonga ukuthi ngifundile kuwena. Musa ukuthi wena you know, funda komunye umuntu. Learn from another person. So ke engiqonda ukusho namhlanje ukuthi ake sikalimazi lo msebenzi. Ngesindawe ukuthwasisa uyaphathiswa. Uthwasa kanjani ungaphathisiwe? Uyazi ukuthi namhlanje ukuba isangoma usuyisangoma ngoba unamathwasa, uma ungena amathwasa uzomsangoma. Umuntu ethi, "Hawu mangaka amathwasa onawo?" Hayi, anginawo. Pho welapha kanjani? Mayibabo. Stupid mentality. Ngoba sifundiswe kanjalo. Let's start knowing that we know nothing. You want to I believe in Socrates' philosophy. I can't teach you anything. Njengamanje manje ngingifundisa lutho, kodwa ngiyakhuluma. Ekhulumeni kwami, I'm teaching you one thing, how to think. I repeat, I can't teach you anything. I can't teach anyone anything, but I can teach anyone how to think. Let's use our minds and brains. That's it. Zisolo usekhaya. Gobela awazulu. Abaziyo bani ilaba kuphethe. Ncela kubona, asincele kubona ukuze sisize nabantu abaphambi kwethu. Sisize nabantu abeza kuthina. Asingamtusa umuntu ngoba esihambile emhlabeni, asimtuse esaphila, asingabi nomgolo nomona ngomuntu. Uma uMazaza lapha ngaphesheya ishaya into yakhe, uMazaza she's good. If ubaba uMkhize good, yes he's good. Asingathi uthwele. Ke sisize ngalutho lokho. Let's not talk about something that won't help us anyway. Ngiyabonga.